Mthandaza kanjani? Nenze njani manthandaza? Yeah. Yeah. Bese qede lapho mase simqedile. Yeah. Yini umthandazo? Suke wenzani mawuthandaza? Ngingathuka sixoxeni. Angithi asisuka ngifuna ukumemeza njengasesontweni sifuna ukumemeza. La siyaxoxa Sukucela uNkulunkulu abanye sisenzani. Sesikuzwile ukucela sibuye senzeni futhi. Ukubonga uNkulunkulu. Yes. Kupho kunye sisikwenza. Yabonga siyacala kuphela, bonga cala futhi ucela ngathi ubami cala mangithuka ngibonga cala. Kupho kunye sikwenza. Cela lokho kuseucela. Muzungirobha. Nyalazi iculo lithi Jesu namba thina bakho. Nyalazi. Okay, lithina silishona ke silixoxe. Jesu namba thina bakho. Size lapho wakuphi? Imisa yona mthandazo omkhulu esingawuthandaza. Verse lesibili lithi sizokwenzani? Ungakopela wena uphethe incwadi. Sizokwenzani? Kopela bakopelele ngoba sebethukile bayazi bahlala becula lento ukuthi nje sebethukile manje. Noma ngibhekele nanganibheke abanye bathi ngiyabathusa ngwamehlami. Sithi sizokwenzani? Sizeku sizokhuleka baba kuNkulunkulu wethu. Shonini mlandeleni phela usenisholo. Sizekhuleka baba uNkulunkulu wethu. Thiwani? Qhutha bakuthiwani? Sizethule. Ukuthula akufani nokucela. Angazi noma niyakuhlunya. Ukuthula nokucela akufani. Angikulinganisela ukuzethula la kwenziwa kanjani. Uma ngifika la ekhaya ngicela indawo ningisikele. Kuzomela ningithathe ubani ophethe la induna nomkhosi nombani. Induna. Kumele kusuka la ekhaya enze njani? Ayongithula enduneni. Angjani? Noma seniyabekana nje ngamakhandeni. Kumele ayosho ukuthi nanga umuntu. So uyongethula. Nani niyakwenza isontweni abanye benu? Khona laba baphelezela abanye. Ungazi ubona bayikhokho ukuthi abamsaba umfundisi bona. Hayi ngemphelezele baba. It's dade bo. Angiyangibona ngiyayidlulela abangisho ukuthi kuhle noma kubi. So kwala thina siyakwazi ukuzethula ngoba yini? Ngoba vele sesaka abankulunkulu ngani? Yini esenza siba abantwana bakaNkulunkulu kanje? Yebo, into onishono kakhulu ma? Ngumbhabhadiso wakaNkulunkulu sesabafowabo kaJesu ngumbhabhadiso. Sesiyakwazi ukuzethula. So masithandaza okokuqala kumele uzethule ungamani qhamusa uzocela nje. Ngubani mina? Uzozwa angithi kuzomela uqala uzazi ukuthi ubani wena nokuthi uphuma aphi. Yishivisi elilandelayo. Bakalele bese besho kanye sizo yisho yini ngokwe hayi kahle basho nabo phela sebezolandela wena usubaqalelile nje ngokwe nani nisawusa kunyazi njena yini nisabani. So manje mawusuzethula ngitheni musukuhleka nawe awuphendulanga nawe. So ngenkathi uyozethula ngithe kumele uzazi ukuthi ubani. Makwazi bheka nje immediately usuyazazi ukuthi uyisoni ngoba sonke sizoni. Hayi la mangenini washo manifike esihlanu nengezona engasayikhumbula kanjani wona abantu bungabisakhumbula isidadebo.
nithi niyorobha uNkulunkulu. So sizovuma izono zethu. So, nasemthandazweni wasekhaya umani ufika uzoqala ngokucela. Qala usho ukuthi ngonile Nkosi. Angifanele. Ngiyakhumbula amafundo encwadini kaIsaya isahluko sesithupha kuthiwa wabona ubukhulu bukaNkulunkulu Isaya wayesethi maye Nkosi ngokuba ngingumuntu ongcolile. Ngihlala phakathi kwabantu abandebe zingcolile. So masoqala sesigijima sizocela sizothola ngoba siqala ngasavuma. Ngiyakhumbula nendoda neyolahleko yenze njani? Indoda neyolahleko yathi mayifika kuyona yathi baba ngonile phambi kwakho naphambi kwani kwezulu angisafanele. Asifanele ngenxa yezono zonkulunkulu afanele ngabusenzela kufanele ngabe sibulala nje wasishisa. Uyaqeda ngathi. So akumele ke sifike saqhosha. Mhlambe ke siyesikhohlisa ukuthi siqhathanisa nalabangasoni bese sicane singcono ngoba siyasonta. Khona la uJesu ethi khona ungcono owona engazi uyawushaya kancane. Kodwa onazi uyawushaya kakhulu esho thina. Asingcono kunalabo abangasonto abayidakelwe lapho ngoba bazi lutho vele. Thina siyashunyayezwa njalo kodwa siqhubeke sone sesishunyayezile. So nansi into yokuqala kumele uyenze. Ngisho ubuka umkhuleko nje wasebusuku. uNkulunkulu Baba ngiyakubonga ngakho konke ohlelo ongenzele kona kulolu suku papa bese thiwa yenzani? Siyakhuleka emakhaya buso. Thiwa wenzani masuqede lawo ama sentence ambalo wenzani? Cha, khona into ebhaliwe lapha kumele uyenze. Iyakuthandazwa ke. Before uqala ubaba wethu lo shoma khona into kumele uyenze emva kokuba uthe uNkulunkulu Baba khona ibhaliwe lapha kumele uyenze. Yini le? Angizi? Ngithandaza kanjani ngane ntambama mani la? Ngithandazani? Angizi? Angizi? Ngaphambi kokuyisola ngezona khona into ngaphambi kokuyisola ngezona. Kopela ke ngoba kushaya ngithandaza emakhaya. Kusobala noma nithandaza niyayinhlahlathela nje. Ngoba ukhona phela ngeke bakuthi umuntu uNkulunkulu lokumemeza uNkulunkulu washo wathi ngihamba nimemeze engathi naye yahlanya uNkulunkulu uyakwazi nikudinga ngingakakuceli. Awazi ukuthi ulaphi umntanazo. Yelele yake nizithobeni webantu ningabagxeka abantu abangasonti nani anikwazi ukuthandaza. Nako kusutholile ungenana emva kwesikhathi esinzima. Cha, funda lapho ngaphezulu uphi lo mkhulu ukufunda. Yini lento ebhalwe la ithini lento la? Ithini lana? Hlolisisa inhliziyo. Shono kakhulu. Hlolisisa inhliziyo usukhulekela ukhuleko. Hlolisisa. Yebo. Ukuthi namhlanje ngithuke bani? Namhlanje ngixabane nobani ngoba usola ngani ungazi ukuthi uyini leyo. Uyihlolisisa kanjani inhliziyo uyahlehla. Indlela elula ke akumele uqale ekseni ngoba ekseni ukukhohlwehla kusuka nje khona manje njengoba ngizongena la endlini ngenze njani. Ahathi man lesithi elingayigezile ngegama lika isebene ndodana manje. Ingane ithukelwane. Ithukelwane ingane. So khuluma ngalento ake iphuzela isho ukuthi masithandaza simelwe ukwenze njani uqala siyisole ngezona ezenze akekho umuntu ongonanga nophapha onile uMario ocobile ukuphela ongonanga emhlabeni. So asingazenzi nje juice sibe samakhathoni thangaza ngonanga umuntu mina ngona izalikazi sine dementia ingqondo engasabuyi hayi lezi ezisile ezazimali mawusazi imali nje usuku sayazi into ungayithethile nje ayangisazi lutho mina ngoba imali uyayazi hayi udlala ngoNkulunkulu udlala ngomusa qhubeka ke ivesi lilandela uthi cha sibuyele eculweni manje uqala usumuso oqala bese besho okulandelayo Sizobonga kuwe Nkosi. ya qhubekani ke qhubeka sizobonga kuwe Nkosi angizwa konke usipha kona ya lo mhlabiso abala kamakhorasi engizowavala ngempela ke manje ngoba wona angizwa anwazi amaculo ebandla phela anwazi iculo nibhizi nala makhorasi
anganisizi ngalutho anazi ma na ungaqoshi ngoba ufunda encwadini nami ngophela ma uyabona usondabona ma esheshe uyacula masecula sesheshe noma nani senicula ama-chorus seningenwe lesihlava sama-chorus ngiyacula amacula singasuki encwadini hambe ngicula zonke neniyibuthe emahlathini la ningaziqhamukapi gcine ningasazi thi ishoke salisa ubafundela nomhlabiso udlula konke okubonga ngakho lo mhlabiso udlula konke ongabongwa ngakho so wenze njani emva kuyisola ngezona uyabonga ziningi izinto obonga umunye azothi ngizobongani uphila uthi uyaphila uthi uyaphefumula uyaphila ngizwile mangingena la sanibona njani into yokuqala etho siyagula into yokuqala bemeli siyaphila ekuphileni kwethu kodwa kunokugulaka kuzoba yileli vesi elilandelayo uthi sivukile ekseni ukuthi sihleli kanje ukuthi kwenzekani sinako ukudla silali sinophahla Thengishumela kwendawo ngithi mina singezi uNkulunkulu cela ukusebenzisa leli gama khona nizolizwa somkhonkothela ngeinkinga zethu engathi akakaza sisiza siqale simbonke Nkosi ngisizile vese lilandelayo sizocela futhi kuwe esidingayo qhubeka ngoba ngeke bazazi uyazazi izinhlelo zethu ngayozwa futhi sesizocela ke manje okunjani esikunjani hayi sikufunayo kunomehluko yini oyidingayo ukuzuphila umbuzo wakho uphendula hayi uyocela uNkulunkulu lapha kuthenga ifurniture entsha nami sengiyayicela kunazo nje ihlalo nawe uyayidinga le furniture ngeke ngashumela ngalento kwenye indawo umuntu athini athi unazi ingane zamantombazana icela kumfana uzomenzana umfana awumdinga umfana azalwe uNkulunkulu aza kudubeka kunike lo mfana uyokuhlupha uzodanke njeni so yini oyidingayo uNkulunkulu mekhila abantwana khona abanye abantu abangenabantwana uthi omunye ngangihlale ngikhonondela uthi anginayo icathulo ngaze ngabona umuntu ongenayo inyawo uyazwa le ngwane so mina ngikhalela ukuthi icathulo anginazo kanti khona ongenawo inyawo kwazona mina nginazo inyawo icathulo into esiyifice ngendlela nikhule nihamba ngeinyawo nina nonke la esikudingayo lalela kiphuzu kuthiwa wena kuthiwani wena Nkosi uyazazi izinhlelo zethu nesishoke esithi mawuyocela into uNkulunkulu beka isidingo sakho ungamtsheni ukuthi ayenzini ngoba yena uyazi yangizwa ungalinge nje busuyamtshena Nkosi yenza ukuthi yeah so inkosi yakwazi esikudingayo lithini vesi lokugcina singabe sadonsa kakhulu sidumisa ubungqongqoshe nobukhulu bakho asiyazi enye inkosi engaphezulu kwakho so mawusuqedile ukuthandaza noma ngabe ayikafiki leyo nto uyadumisa usho njalo Jesu kwenye indawo mama senicela into anobonge ngathi seniyitholile kodwa kuyezwakala ukuthi abaningi benababongi ngoba uze umuntu ekhala kade ngangithandaza mfundisa ke umoya ukubonga ukhokhela yikho uNkulunkulu eyibambile izinto zakhe ngoba ukhonondile nje kuphela khonondile khona athi umtshelile uNkulunkulu shiya lapho ke Nkosi sengitshenile bona wena ukuthi wenze njani ngiyalidumisa igama lakho ngiyakuthemba uNkulunkulu wami uqhubeke nempilo manje lokuthi kade mina ngangithandaza kade lapho ubabitha abanye so ke ukuthandaza ke lapho sikhuluma kodwa masifundiswe kahle esifundweni sokuqala ufika ingelosi makuthiwa ke eTestament elidala ingelosi kaNkulunkulu kusho uNkulunkulu uqobo ithi bayaxoxa uNkulunkulu uyaxoxa noGideon nasi ke steps esibili nesogcina ngifuna ukufundisa sona enamaqaba esenza leso beyishisa impepha amaqaba akhuluma emsamo kodwa masezinzima izinto umuntu ahamba entabeni ayohlala azoyenza entabeni bazwayelana uyothula ukuzezwa abadala bakubo bekhuluma naye ngoba kwanele ukuxoxa nomuntu umtshene yena umnikani nithuba lokuthi akutshene so uNkulunkulu simthandaza kabi
Can you imagine nje wena ufika uhleli la uyadla noma wenzani iyangena ngani wema ukuthi iqedwe umhambe ile ndlela esithandaza ngayo ke uNkulunkulu siyamdelela kahle yena mesefuna ukukhuluma silapha sesiphumile sashiya kanjalo asimuzwa yini ukuthi uthini so la sisuGideon nengelo sikaNkulunkulu emela uNkulunkulu